emjahweni akuzwana ukuthi ujahile. Empilweni sibaningi siyaphila. Kodwa kulona iningi eliyofika isikhathi kanje. Lokho akusho ukuthi ibeke intaba eqaleni. Wena qine edolweni uqinise ukulungisa emaphutheni. Akufuzele isebusweni kwanganqobo emjahweni. Ngoba impilo iyimpilo ofuna ukuphila impilo enempilo udinga anqobe bese impilo inqobe impilo. Ngoba kunezinto ezizohlala zomhlaba ngomhlaba. Empilweni sibaningi siyaqhikelana. Ngokuhlukana kwethu nangokuhlukana kwamabanga ethu. Abanye bagijimela ukuxosha iphanga kusasa. Abanye bagijimela ukugijimisa abazoxosha iphanga kusasa. Ngoba ibusabusa indaba yesasa kanti abanye bawulizwa ngendaba. Ngoba indaba iqala uma sebephambi umndobe ngemfoloko ungazi balishonise imfoloko. Ngizothi ngasho ngabeka amaqiniso ngepondo. Ngasho ngihayi inkondlo ngibeka haya. Ngasho ngifulele emjahweni. Ngasho ngiyantahla ithawula bengethi igama elithi ngisiwula. Laba abantu kwenza okuhle baqhamukela sakubheka. Beningikube bambe wenza okuhle bakhuluma kabi bengazi umuntu oselile. Bengazi ukuthi empilweni kusemjahweni. Abeyiso ngaphambi kokuba bekunyawo. Empilweni ikhothe ikhothayo engayikhothe yayikhalela. Ungazithuki usukhahleleka kufanele ukutheka. Ongempilo wena ngathi awukuthi. Ngoba amaqiniso awathula ukukhula lalela. Impilo lesijayile kodwa sijayile ngoba nezimini siyabulala. Ngakho ufunda neqiniso. Imfunda ayivulelwa kodwa uzokuvulelwa. Ngoba uhlule ukusifundela ukusijwayezisa uphila ngokuzimelela. Isingasiphelele siphelele esinayo phezulu sithi yebona. Kaveli izima ngaseyapho. Mhlawumbe yakuze bona ukuthi kulanga kanani. Ngoba abanye kanina bayimthoba inhliziyo yezinhliziyo zamadoda imthoba inhliziyo ezinhliziyweni zabantu besifazane ababathanda ngokweqiniso. Ngoba iqiniso lakhe emfundweni siyaluka ungalangazeleli. Uma ulangazelela ungazekulele iziyala zingafiki zikulele zigcine ngenzeka zisebenzele. Ngoba